Lesigeza indaba zo-1 KZN TV ifundelo samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli sikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Libuyele enkantolo icala ngesilo samaZulu kubulawe abane emkhambathini kanti EFF ibhunge nabasesikhaleni. Belihlezi ke enkantolo ephakeme eMgungundlovu icala lendlonkulu yakwaZulu eliwumbango wehlalo sesilo. Kuleli cala umnewabe wesilo sabuza umntwana umbonisi ufuna ukumiswa konke okuphathelene nezimali eziqondene nesilo, iholo kanye neNgonyama Trust Board. Uthi ke isizathu ukuthi ke isilo uMisuzulu waqoqa ngeke emthethweni futhi ke basafake izicelo enkantolo akumele ke azuze okanye athathe izinqumo ezinqalo kwamanje. Abameli ke besihlangathu zonke benze ke izethulo zabo ngaphambi kwejaji. Baqhubekile nezethulo zabo enkantolo ephakeme eMgungundlovu. Abameli bezinhlangothi ezahlukene okubalwa abesilo uMisuzulu, abomntwana ombonisi, abeNgonyama Trust kanye nabahulumeni undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal. Ummeli womntwana ombonisi okungiyena ofake isilo enkantolo uthi akumele isilo sithole uxhaso kuhulumeni kwizindleko zamacala aso. Sithi akufanele ukuthi asupportwe istate ekulweni izimpi ezibhekene nesihlalo ngoba baningi abantu abakulempi kodwa istate oyimali zestate ayisebenzi ukubalekelela ekubhekane nalolu daba. Namhlanje sikubonile okwenziwe enkantolo ukuthi inkantolo ivumelene nabatwana bendlu kaBhusha ukuthi uNkosi uMisuzulu weNgonyama uMisuzulu owamanje akavumelekile ukuthi leli cala leli liqhubeke ukuze inkantolo izokhipha isinqumo sokuthi kufanele na ukuthi asebenzise izimali zeNgonyama Trust ukulwa izimpi zakhe zokuhlala esihlalweni sokuba yisilo samaZulu. Inkantolo ivumelene nabatwana bakaBhusha ukuthi lokho kwenzakalayo udaba okufanele ukuthi lubhekwe inkantolo ukuze lizosinika isinqumo sokuthi kuzoqhutshwa kanjani phambili. Ziningi ke ezinye izinkinga abatwana abazibonile abayikhombayo ngendlela izinqumo ezithathwa ngayo kuNgonyama Trust nangendlela ungqongqoshe wezolimo owathatha ngayo izinqumo ezibhekene nokukhonjwa kwalabo njenganamhlanje abaconsider nje ukuthi ba members of iNgonyama Trust Board. So icala saqhubeka ke sizobona ukuthi lisibheka kuphi ngoba siyabuya nakusasa. Undunankulu wesizwe samaZulu uThulasizwe Buthelezi uthi angeke baphumelele labo abazama ukuketula isilo. Kusobala ukuthi leli cala elifakwe umntwana umbonisi okuhloswe ngalo ukuthi isilo uMisuzulu kaZwelithini aphucwe amandla okubusa ikakhulukazi ukwengamela iNgonyama Trust nokuthi isilo singabi nabo abameli. Njengoba besenkantolo namhlanje lelo tulo livezwe obala futhi sineqiniso lokuthi ekupheleni kwaleli cala elisaqulwa iqiniso liyovela ukuthi ngempela isilo sihlezi esihlalweni nalabo abazama ukusigudluza ngalamatulo ngeke baphumelele. Icala lizoqhubeka kusasa ezindabeni zo-1 KZN TV ku-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Umnikazi womuzi okudutshulwe khona abasolwa abane namuhla ekuseni umfundisi omsomi uthi ke usashaqekile ngalesi sigameko esenzeke egcekeni lakhe ngoba ke ayikho into ebeyizinsolo ezikhombisa ukuthi ke labalisa bayizigebengu. Umsomi okusho lokho eKemperdown emva kwesigameko sokudubulana okube phakathi kwabasolwa abebefuna ke amacala okubamba izimoto ezithwala imali kulesi sifundazwe. Lena yona ndawo yesigameko la kudutshulwe khona abalisa abane okuvela ukuthi bafunyana amacala ahlukene athinta ukubanjwa kwezimoto zemali inkunzi. Into evelileke masifika kule ndawo ukuthi amaphoyisa afike ngesithuba zehora lesibili ekuseni abathola bendawonye njengoba kule ndawo kuyindawo okuvela ukuthi iyimqasho. Okunye okuvelile ngalabalisa ukuthi bafika kule ndawo oyedwa wabo ngoDisemba wakhokhela indawo yokuhlala ukuyerimo yodwa kwathi ngoJanuary wafika laba abanye abathathu basebebabane. Ngesikhathi sifika ezinye zezinto ezizavela ngomastende okuyena umnikazi wendawo uveza ukuthi alukho ulwazi laziwe ngeimpilo zabo. Kwafika oqala la ubaba uSibiya wafike
wacela indawo yokuhlala ephume komunye umuzi khona la endaweni ayekade hlala kuwona. Hayi ngamamukela wahlala sahlala naye cha kwa umuntu ezizwana ngokomoya. Kwase kufika ke lelande ezinye insizwa ke zifuna umsebenzi ngokuthi amatoha atholakala la ku construction. Ngempela futhi bebefike bangene basebenza. Bahlale balinde kugcineni umuntu agcine ethola ithuba lokuthi uyawuthola umsebenzi asebenze. Ngibazi kanjalo. Ngazi ikhathi zasekuseni ukhomishona amaphoyisa kade kusenza so lesigameko ufikile kuyona le ndawo kanti ayivezile ukuthi abangabazi ukuthi lesigameko labantu bebade behlala kuyona le ndawo bebekade bezocasha ngoba izinto eziningi ezitholakala kuzona kakhulukazi nezibhamu ziyaqinisekisa ukuthi khona impilo bebekade beyiphila ngaphambilini kuyiyona le ehlobene nale kade befunelwa yona. Yeah, we're still investigating that. We know on every heist they use a rifle. But obviously when they move in communities like this, hiding, they won't carry rifles in public, so the community don't see them. And the team have not necessarily noticed any rifle inside, and they saw handguns because they were using that when there was a shootout. They were using handguns. And so we don't know what when the crime scene experts are done with the persons on the crime scene, whether they might find some hidden somewhere. But thus far, we know that there's handguns inside, so which means we still have to hunt for those rifles. Amaphoyisa athi beyisithupha sebebonke abantu abadutshuliwe okuzose kube usula namhlanje ngoba kukhona ababili abadutshulwe eClarota. Kudebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseCamperdown. Iqembu le-EFF libe nomhlangano nomphakathi wakuWard 21 esikhaleni esikhawini TVET College ngaphansi kwamasipala uMhlathuze esifundeni King Cetshwa Nyakatho neLikamthaniya. Kulo mhlangano kwekubhungwe ngezinto eziningi okubalwa ke inkinga yamanzi, amathuba omsebenzi, ubugebengu kanye nokunye. Njengoba luye ngokusondela usuku lokhetho lomhla ka29 kuNhlaba, amaqembu abonakala eqinisa imikhankaso yawo kwizindawo ezahlukene. Umengameli we-EFF uMnumzane Julius Malema uqhube umkhankaso wakhe weqembu esikhaleni enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal. uMalembe kusuku lwakhe lokuqala kwezimbili ehambele kwesifundazwe kwaZulu-Natal ukuqhuba umkhankaso weqembu. uMalema uthi uma iqembu le-EFF ingene emandleni kumele ke imfundo ibe mahala. We want education to be free. Yes. We must start with early childhood development. When a child turns 3 years, must go to a crèche, what we call early child development. Yes. The early childhood development is the one that is going to help our children to grasp with education. Why should there be registration for what? When you say to these people, oh, I want NSFAS money, I don't have parents or my parent is not working, but go and do affidavit. Hey, where is your mother? Why are you looking for my mother? Because my mother doesn't want to come here. I'm the one who wants to come here. Are you looking for my brains or are you looking for my mother? If you're looking for my brains, here are the results. Look at my results, and my results must earn me a seat, whether my mother is working or not working, whether my father is alive or not alive, it doesn't matter. uMalema uphinde wagxeka indlela esikhwama selela abafundi ngemali esenza ngayo uma abafundi befaka isicelo zoxhaso. We don't want NSFAS anymore. NSFAS is a corruption of Blade Nzimande and the Communist Party. They finance the Communist Party with the corrupt money of NSFAS. Why do you pay NSFAS if you want to pay for me in this TVET college? Pay the TVET college directly. There must not be a middleman in between. You pay the college directly, pay the university directly. We cut out the middleman called NSFAS. uMalema uthi uma bengena emandleni bazokwakha amathuba omsebenzi. We must make sure that we take over government, empower our young people. Studies out now. Unemployment has increased to 39.2% in the previous quarter. It's getting worse and worse by the day, but we have an opportunity to stop it on the 29th of May. We
which are going to benefit South Africans. You must have a South African ID, you must have the qualification for the right job, then you must be employed. Ezindabeni ze1KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu esikhaleni. Undunankulu esifundazwe KwaZulu-Natal noMsadube Ncube uhambeleke indawo yaseZakheni lapho kubanjwe imbizo ukuxoxisana nomphakathi ngokwanda kobugebengu kule ndawo. Undunankulu uxoxisana nabomthetho nezinhlaka ezahlukene esibhekelela ubugebengu ngezindlela ke abanganciphisa ngazo ubugebengu kule ndawo. Waphinde kwanikela ngezimoto ezizolekelela kwiphiko leCPF. Namhlanje njengoba size la endaweni yasothukela uPremier unembizo la. Lembizo uzele ukuthi azobona ukuthi izinsiza lezi ezidingwa umphakathi nezidingo zomphakathi siyama departments siyazifeza idingo abantu bayayithola insiza abayidingayo. So ke enye yezinto esiyazi ukuthi inkinga kakhulu emphakathini nethu ikakhulukazi la eKZN indaba yobugebengu. Province yethu ihlasele ubugebengu kangakuthi nje ama statistics ayakhomba ukuthi iziteshi eziningi zala kwiprovince zifeatureisha lapha kule list esithi it's top 30 police station ezinobugebengu obuningi. So ke lapho undunankulu enye yezinto ke ayenza uye waya lapha epolice station wayovisita ipolice station ngenjongo yokuthi ayobheka ukuthi ipolice station isebenza kanjani. Inawo inama resources ofanele ukuthi ibe nawo le azosiza ukuthi ikwazi ukuresponda ikwazi ukusiza umphakathi kulobu bugebengu ebhekene nawo. So ke akhona ama observations uPremier awenzile uma ngabe efika kule ya police station nezingqinamba ufike wazizwa ukuthi nawo amaphoyisa abhekene nezinselelo njengoba esebenza lapha kule ya police station. Okunye kodwa ke futhi sikubonile kukhona ke nokupositive uPremier akubonile ofana nokuthi nje ipolice station yinhle kakhulu ayifani namanye ama police station undunankulu osake wawavakashela kwezinye indawo. Yinhle ipolice station yaseZakheni ngicauthi kubalekile ukuthi sikusho lokho. Namaphoyisa akhona amaphoyisa aqashiwe eZakheni kodwa ke namaphoyisa anazo inkinga. Enye nje yeinkinga ebaluliwe laphana inkinga yezimoto ukuthi imoto abanazo kahle imoto ezanele ukuthi bakwazi ukuthi baservice umphakathi. Ezinye zezimoto noma benazo sezihambe imileage enkulu okwenza ukuthi lezo imoto zingabi reliable emaphoyiseni mangabe ehamba ngazo. Ezinye zezimoto zisema garage. So ke ezinye zezinto uPremier athe kufanele ukuthi sibheke sino district commissioner kukwazi ukuthi ipolice station ibe nama resources afanele so that amaphoyisa ezokwazi ukuthi alekelele ukuthi asebenze kahle. Kubuye futhi kwavela ke ukuthi njengoba amaphoyisa esebenza amaphoyisa relaya kakhulu kumphakathi ukuthi umphakathi ubambisane namaphoyisa. Amaphoyisa akushilo ke okunye ukuthi into eyenza ukuthi noma ngabe ama cases ekhona areportiwe kodwa abe mancane ama cases aqhubekayo aye enkantolo ingoba imphakathi yakithi inakho uba reluctant ukuthi lethi information emaphoyiseni. Uthothi imphakathi iyazi ukuthi kule ndawo obani igebengu edubula abantu noma ezenze ubugebengu kodwa iyasaba ukuthi ize phambili izonikeza ubufakazi. Asiye ezitolo sibasiqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele zona indaba ze1KZN TV nazo kuyihlokano kuyizona ehamba phambili namhlanje. Libuyele enkantolo icala ngesilo samaZulu kubulawe abane emkhambathini kanti EFF ibhunge nabasesikhaleni. Abahlengikazi abangasebenzi bakhala ngonganakwa umnyango wezempilo KwaZulu-Natal bebebambeke umbhikisho phambi kwehhovisi likaNdunankulu eMgungundlovu kanti ke bebehambisana nosonhlala kahle nabo abakhala ngenkinga efanayo ngomnyango wezenhlala kahle bathi ke sekuyisikhathi eside benganakiwe kanti kuma bezama ukuxhumana neminyango ethintekayo yombili ke ekhala ngongabi nayo imali. Abahlengikazi babhikishe ngokuthula ngaphandle kwehhovisi likaNdunankulu eMgungundlovu kulandela imashi abebehambise eminyangweni wezempilo. Sisuke sabalana ngomhla ka-11 April silethe imemorandum sizokhala ngokuthi asisebenzi sahlala sathi sizolinda impendulo up to umhla ka-30 April sangayithola impendulo. So i-plan with i-department was ukuthi mangabe singayitholi impendulo sizobuya back sizoyifunela thina impendulo. So washaya umhla ka-30 sangayithola impendulo ngomhla ka-2 May sabuya sazothi
sizofuna impendulo lana safike sahlala from umhla ka2 saplana ukuthi sizokwenza i-sit in up until sithole i-positive outcome abazosinikeza yona. Apparently mabesibuyisela impendulo ngememorandum yethu esasibhalile i-department yasitshela ukuthi imali ayikho yokuqasha amanesi. Laba bathi ikhona imali ekhishelwe ukuqasha abahlengikazi. Umbuzo ke uthi ke kuthina uma ngabe bethi imali yokuqasha amanesi ayikho sifisa ukwazi ukuthi i-budget ishonephi ngoba kade kuphuma i-budget ngo-April and then basitshela ukuthi if anything comes up kwi-budget bazoyi-create ama-post amanesi. Before size la nge-11 bakhipha ama-post ngomhla ka-10 o professional nurse awu-145 bawakhiphe under ama-districts wonke ala KZN. Bathi-ke sinento ethi ama-post la imisebenzi bayayidayisa. Uthandazile Ngcobo ongomunye wabahlengikazi abangasebenzi uthi bafuna izimpendulo kuNgqongqoshe wezempilo KwaZulu-Natal. So thina njengamanje sesicela ngisho uminister waka-health uMam Nomagudu basichazele ukuthi uma ngabe kuwukuthi imali yokukhokhela amanesi ayikho since sesinalo ulwazi lokuthi ama-post awakhishwa ama-post ayadayiswa ngendlela thizeni sifisa ukwazi ukuthi enene i-budget yokukhokhela laba abakhokhile iphumaphi if ingekho i-budget yokukhokhela amanesi ahleli kanje. Ihhovisi likaNdunankulu kulindeleke ukuba liphawule maduze ngalolu daba. Ezindabeni ze1KZN TV nginguNkosinathi Ngcobo eMkungundlovu. Amaqembu ezepolitiki kuyi-National Community Liberation nokuyiqembu eliholwa abahlubuka ku-ACDP kanye ne-Africa Restoration Alliance asesayineke isivumelwano sokusebenzisana. Ekhuluma-ke esithangameni nabezindaba umengameli weNakhol Muzi Mhlophe uthi-ke beyiqembu babona ukuthi-ke kubalungele ngokwanele ukungenela ukhetho lwalonyaka ngakho-ke bathathe isinqumo sokuhlangana ne-ARA nokusho ukuthi-ke amalungu abo kuzomele kavotele yona okhethweni lwalonyaka. Njengoba seyihubela sakusha ekuthenela kuleli lisingathi ukhetho olubhekwe ngabomvu amaqembu ezepolitiki nawo eseqalile ukuzihlela okugcina amanye alamaqembu iqembu elizibiza ngeNakhol kanye ne-ARA asayine isivumelwano sokusebenzisana for 2024 elections mhla ka29 sivumelane noma sivumelene ukuzosebenzisana la khona ama members eNakhol eyobe vota ngokubambisana neqembu le-ARA okubeke isinyathelo nesinqumo esithathwe ubuholi beqembu leNakhol ngemuva kokuxoxisana namaqembu amaningi ke ahlukahlukene ebeza kuthina efisa ukuthi sebenzisane siya ku-2024 elections ngenxa ukuthi iqembu leNakhol lathatha isinqumo sokungalungenela ukhetho ngomhla ka29 ku2024 sizosho ke ngokusemthethweni nokusayina we-MOU ebesikwenza la uqinisekisa ukuthi konke savumelana ngakho kuyoba kunjalo la sithi ke khona wonke amalungu eNakhol nabantu nje baseNingizimu Afrika abakholelwa kumbono wethu njengaNakhol siyacela siyafisa ukuthi babambisane nathi ukuvotela iARA ngomhla ka29 nakuba iqembu iNakhol ingoma kodi wezombusazwe kwazise linenyanga eziyishagalombili nje volesunguliwe kepha abaholi balo bamkantshubomvu kwazise bahlubuka eqemjeni iACDP futhi bebesingethe ikhundla ezimqoka ngakolunye uhlangothi iARA ibilingenele ukhetho olwedlule leli qembu lithi ke libone kufanele linike isikhathi esanele sokuyihlela ngaphambi kokungenela ukhetho. Iqembu leNakhol alisungulelwa ngakhona ukuyokhethweni kodwa silisungulele ukuthi lizinze futhi libambe iqhaza kwipolitiki yaseNingizimu Afrika. Amaqembu amaningi akujwayele lokho ukuthi ethezalwa ebengenela ukhetho qede futhi angenzi kahle emva kwalokho ashabalale sibeke sesibuka thina just to check state of readiness thina njengeqembu ukuthi are we ready yini for elections
kanjani na ukubuka even financially because we are not funded by anyone ngoba singaxhasiwe nje ukuthatha lokho okuncane esinakho siye kuma elections akuzokusebenzela kahle. 2 ngokweinamba sizibona singabuya nayo yini iseat. So ke after senzelelo cwaningo sabona ukuthi cha ake sihlele nje sakha ama branches sakha ama structures silungele u2026. Abi-ARA bathi ke lokhu kuzonika wonke umuntu ithuba lokusebenzisa ilungelo lakhe lokuvota. ARA actually exists because of the current state of our country. And, had we had a government that was running and doing things that was beneficial to all, ARA would not exist. So we are in existence because of the state of our country at the moment. And ARA's leaders are leaders that are not, everyone is not a politician, but they are business people that want to invest in the lives of people. So restoration is the key point in ARA. As a political party now contesting in these elections, as much as we've grown, we have gaps here and there. So this a partnership with Nicole that have joined us, the Alliance partners, have come at a time where it's a benefit to both our parties to grow together in this election, to support one another, and also to allow the party that didn't get in to be part and parcel of these elections, and that there is honor in our constitution. I think Nicole not contesting in this election would have denied their members the right to vote. Eyindabeni ze-1 KZN TV ubikuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Imeya uMasipala wesifunda King Cetshwa Nyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi ke bazohlala phansi baxoxisane nenkampani ephekela amanzi omngeni uThukela Water ngokusebenzisana njengoba ke sebethathe isinqumo sokunqamula inkontileka ngenxa yezinto ezithile ebebengajabule ngazo. Ekhuluma ke nethimba lezindaba ze1 KZN TV uNtuli ke ngathi ke thula isabelo mali salonyaka esilinganiselwa ku1.4 billion rand uveza ukuthi ke babeke eqhulwini ukukhetha amanzi komasipala abane. Siphasiswe ngo-elethi isabelo mali salonyaka esilinganiselwa ku1.4 billion rand sikamasipala wesifunda King Cetshwa Nyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Imeya lomasipala King Cetshwa uThami Ntuli uthi ke bazohlala phansi bexoxisana nenkampani ephakela amanzi umngeni uThukela Water ngokusebenzisana njengoba ke kunezinto ezingabangajabule ngazo neziholele ekutheni ke bathathe isinqumo sokunqamula inkontileka nokusebenzisana. Sinengxoxo zokubheka ingqinamba ezikhona lokusebenzisana laba bomngeni uThukela Water. Kukhona izinto esingekho happy neze ngazo. Okufanele ukuthi kuhlalwe phansi ngoba sasizivumelene ukuthi kuhlukanwe kodwa kwafanele ukuthi kube khona igaba ezibukwayo ukuthi ngempela isinqumo ewisona sona esizosizana baseKing Cetshwayo isona sibe. uNtuli uthi lo mkhandlu ubhekene nomthwalo wokuletha amanzi nokuthutha kwendle kanti ke yizona izinto ezizoba seqhulwini kulonyaka wezimali. I-budget ebesithula njengomkhandlu waseKing Cetshwayo ka-2024-2025 efinal ka-1.4 billion with imali engaphezulu ka-half a billion yokulungisa inqalasizinda yamanzi. Komasipala ikakhulukazi laba abane umfolozi umthonjaneni nenkandla nomlalazi. Kodwa khona nenye ka-budget 3 million esibekele kulungisa i-solid waste center ekhona lapha eMhlathuze. Inana ama-project amaningi kamanye esizowenza azobe ethina ukuthuthukiswa indawo le eyakwayo ukuhlala kwamakhosi, ukuthuthukisa izinhlelo zabesifazane intsha kanye nabaphila nokukhubazeka. I-budget ebhekelela nje inhlelo eziningi zokwenza ngcono impilo zabantu bala eKing Cetshwayo. Kodwa ukukhuluma konke ukuthi kuzoba unyaka wesithathu lo wemali sikulomkhandlu waseKing Cetshwayo ukuzama ukuletha izixazululo enkingeni abantu baseKing Cetshwayo ababhekene nazo zokuthi bakwazi ucosha amanzi ngendlela okuyona yona. iKing Cetshwayo yakhiwe ke omasipala abahlanu okuhlanganisa uMhlathuze, enkandla, umthonjaneni, umlalazi kanye nemfolozi kanti uMhlathuze wona usiphathele udaba lwamanzi. Asiphinde futhi seyitolo siba siqhubeke nazo indaba zethu.
Asiphinde-ke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze-1 KZN TV. Nazo ube kuyihlokwana ube kuyizona beyihamba phambili usukwini namhlanje. Libuyele enkantolo icala ngesilo samaZulu kubulawe abane emkhambathini kanti EFF ibhunge nabasesikhaleni. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18.29 cent maqhathaniswa ne-dollar semelika libo 19.90 maqhathaniswa ne-euro libo 23.19 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani igolide lu 2,387.71 cent ounce kuthiwele ngahliziyo wona bo $82.75 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Yize-ke inqwaba yabagadli beMamelodi Sundowns bebizwe kwiqembu lesizwe iBafana Bafana kodwa komqeqeshi waleli qembu uRoland Mokoena useveza ukuthi-ke akanakho ubudlelwano obuhle nomqeqeshi eBafana uHugo Broos. Mokoena okuyiyona into abaqhatha kakhulu noBroos ukushayisana kwesikhathi lapho abadlali bakhe abasuke bebizwe khona kwiqembu lesizwe kanye nalezo kweza lapho iSundowns ibadinga khona kakhulu kwimidlalo yayo okubalwa neyasezwenikazi iAfrika. Lo mqeqeshi sekunesikhathi ekhala ngokuthi-ke le nhlangano esingethi ibhola kuleli safa kayenzi-ke okwanele ukuvikela abadlali bakhe njengoba bebizela kwiqembu lesizwe bebuye bekhathele kumele bezodlala nemidlalo yemiqhudelwano yakuleli. Nasike isimo sezulu esikalendeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe kahlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile